Nginibingelele ngiphinde nginamkelona kubathandi bomculo maskandi kule channel ke enilethela indaba zamaskandi efike ngasoke isikhathi usgwebo sentambo ke usekhulume ke ukukhuluma ngokhozi ke uthi ukhozi ke lubolile futhi ke ukhozi sekuyinto ke yokulalelwa ke ngomama yena ke into angasayilaleli ke nakho ke lokhu kwengoma ke ezonqamula unyaka akalilalelanga ke uzwe ngaye ke umama wakwakhe ke ukuthi ke kuthiwani ke ukhozi awuyizwele ke nangu ke usgwebo esho bukhoma kule video ngizokufakela wona nazo ke ebengize nazo siyabonga. Lana mfowethu kunalomsakazo lokuthiwa uKhozi FM. Yebo ba. Vele ke mina ngisalilalaleli kakhulu. Yabo kodwa ngokuzwa kwami mayesho unkosikazi ngoba vele ngicathi umsakazo wabantu besifazane lo kakhulu. Mangabe esho unkosikazi wathi kuthiwe akuvotelwa ingoma ezongena ohlwini lengoma ehlukanisa unyaka. Zangena ingoma ezo10. Kwase kuthiwa ingoma ezovotelwa kakhulu. Iyona ezodlala ngo12. Yezwa mfowethu akusho ukuthi mnandi noma injani noma ingoma esiyethandwa kakhulu noma engathandwa kwathi ingoma evotelwe kakhulu yona ezihlukanisa unyaka. Alright ke kuvotiwe ke lapha kumfoka Mpongosi kwindlamlenze amavoti abamaningana wadlalwa ngo12 wahlukana unyaka yabo. iParis ngicathi iSong of the Year bengingafuneki on Song of the Year lapha bekufuna ingoma okuzongena nganyaka nomusha manje ke asikidinga ukuthi kuliwe kubanga ukuthi ubani wadlala ngo12 ukudlala ngo12 nami ngingadlala ngo12 yabo akusho ukuthi ngoba ngidlale ngo12 mhlawumbe sengisho kangcono kunabanye amavoti uyabona njengamanje sobungaza ingoma eSong of the Year ezodlala mhlawumbe abantu abazoyithanda ukuthi kuzoshaya uJune ngoba imnandi akekho ongayithanda ongayithanda uyazenzisa uyayidlala maye yedwa akekho ongayithandi okujulo nga amnanda mantombazane amnanda ngulungulu ya amnanda mantombazane amnanda yaga mama wait man how amnanda mantombazane amnanda ngulungulu ya amnanda